Ukhozi Breakfast. Masisukume sakhe namhlanje, sibuka kakhulukazi ukuthi usuku olukhulu la kuthiwa khona ke masifunde ukugeza izandla zethu, ngoba lokho kwenza ukuthi amagciwane ke angabi khona. Lolu hlelo ulwethulela ngezilokotho ezinhle umkhandlu weTheku. Masisukume sakhe iTheku. Nonkosi, kuyihlezi kuyintokozo ukuxoxisana nawe ke ohlelweni Ukhozi Breakfast ekuseni. Ngenkolo, inhlonipho nokuzithoba, siyakubingelela, sawubona. Ngicela ukubingelela, Velani, ngiphinde ngibingelele noSisimroza nabalaleli boKhozi FM namhlanje ekuseni. Thank you very much. Izolo, nkosi yami, sikubone uyohlola ke umsebenzi wokulungiswa ke kwepipe elikhulu lapha ke eSouthern Aqueduct eliphakela ke amanzi ezindaweni eziningi eningizimu neTheku. Ingabe lo msebenzi uqhubeka kanjani? Yes, ileli pipe ekuthiwa i-main, likhulu impela nje, lo 1200 millimeter diameter obukhulu balo. Si si salifaka, sikhipha elidala ebese lina 70 years, ebese lihlupha, liqhuma njalo, abantu bagcine bengasawatholi amanzi ngendlela efanele bawathole ngalo. Lizosidla ke R1.2 billion pipe. Liphakela ke abantu abawu 1.2 million rand. Bengohlola ke umsebenzi ukuthi usuhambe kangakanani. Ngizuleke ukuthi ke lathi ukuphuma kwaphazamiseka ukuhamba kwamanzi eindaweni ezise Chatsworth, koMlazi and nako Pinetown South, koNdengezi lapha ku Klaarwater lapha ngaphansi. Bhekile lokho and ayibangiqinisekisa abasebenzi bethu abahle bebekade bengalali kuloko liqhumele lelipayipi ukuthi sebekulungisile ukuphuma. Abantu ke sebengaqala manje ukuthola amanzi. Amadamu manje ekuwona ke aphakela ke emphakathi yethu aseyagcwala manje. Engicabanga ukuthi ngelanga mhlambe kusasa, kothi kuphela ilanga lakusasa, kube sekukhulunywa ukuthi zonke indawo ebekade zingawathola amanzi seziyawathola amanzi, uma ngenjalo ngaphambi kwakusasa. Kodwa ke nginethemba nje lokuthi ukuthi shaya nje ilanga lesibili, ilanga lesithathu noma lesine, wonke umuntu obenenkinga yamanzi awathole. Besizamile ukuhambisa ngama water tankers, inqola zethu are not enough, kodwa ke sikwazile ukufika kwezinye indawo. Sicolise nje emphakathini ophazamisekile ngokungabi khona kwamanzi ngenxa yokuphuma kwepayipi. Nonkosi, sijabula kakhulu njalo masinawe la ohlelweni, njengoba ke uhleze usibekela ukuthi ngabe mhlawumbe kuhamba kanjani, kakhulukazi kuleli dolobhakazi okuyilona ngempela lifaka umnotho omkhulu la eNingizimu Afrika. Izolo bekade kuyi International Firefighters Day. Sasisibuka novika ukuthi cha, asibahalalisele ngempela odadewethu nabafowethu labo kuyibona bakuyicima mlilo, ukuba sike sizwe nje uvo lwabo, sibakhumbule futhi sazi ukuthi bazi nabo ukuthi uma bevuka ekuseni bemsebenzini oyingcuphe kangaka. Nonkosi, siyabathanda kakhulu siyimndeni yabo. Ingakho ngithi ngiyafisa nje ukwazi ukuthi ke njengoba sekungena ubusika, siyazi ukuthi ke kuye kube khona imililo, umlilo obakhona, uthatha ukuba nomlilo oqubula oshiya abantu bedengwane. Nikulungele lokhu njengomkhandlu ukuba ningabhekana nezimo ezifana nalezi? Labo bantu abalwa nomlilo, icishamlilo zethu, babeka impilo yabo engozini. Kodwa ke into enhle ukuthi bawufundele lo msebenzi futhi sebenakwazi ukuthi sebenaso isipiliyoni. Basilekelile endaweni eziningi la kube khona uvumbuka komlilo and bahlenga imphefumulo eminingi. Siyabathanda labo bantu labo. Muva nje kube nenkinga lapha eQuarry Road, eQuarry West, lapho imindeni yakhona isale edingwane kade kusha indawo abahlala kuzona. Amathimba ethu bekade hola uDeputy Mayor, ukhansela uZandile Myeni, ahambile afika nabezinhlekelele, bafika bakhuluma nabo, babambisana nabo, bazama ukuthi babalekelele ukuthi babhekane nesimo abekade bebhekane naso. Angisho nje ukuthi kuyanda ukusha kwemizi ehlala kuyona esikhathini sasebusika. Abantu abagade ukuthi yini amakhandlela bawacishe bakwethu, bangabeki noma kanjani. Ingane ezingasondeli duzane kwezinto ezinomlilo njengomentshisi nje kanje, zingadlali ngomentshisi ngoba zifaka engozini. So ke ngikhuluma nje lapha edolobheni. Kade samukela abacisha imililo abangu-39 ekade sibaqeqesha. Sizama ukukhuphula nesibalo sabantu abazosilekelela ukulwa nokubhebhetheka komlilo lapha edolobheni, ukuze ingabi khona noyedwa umuntu olahlekelwe umphefumulo wakhe. Ingalahleka impahla, kodwa umphefumulo sikwazi ukuhlenga. Siyabonga. Nonkosi, sesiyigoqa nje, siyabona ukuthi hayi, engathi umkhankaso lo wokuthula isabelo zimali ke zika 2026 2027 emphakathini namanje usaqhubeka. Mhlawumbe mkafushane nje ungathi kusuthi nje ham ham kuleli sonto ukuthi nihambelaphi okanye imiphi imphakathi? Yebo, njengoba ngireportile ukuthi u-74.7 billion rand lowo ebekade siwuthula. Ngifisa ukuthi abantu bakwazi ukuthi akuyona imali ekhona le, imali ezoqala ukuthi siyiqoqe kusukela ngomhla ka-1 kuJuly. So uma umuntu eyokhokhela ama-rates, okhokhela amanzi, ekhokhela ugesi, eyokhokhela iholo, iyona mali esiyiqoqayo leyo every month, ekuyiyona esibuye ke sisebenze ngayo, silungise ngayo ke, hlangabezane ngayo nokuthuthukiswa kwemphakathi. Njengomeya mina fanele ngiqoqe imali engango 5 billion rand every month ukuze makuphela unyaka ngibe sengiyakhile le mali o-74 .7 billion rand, ingabi ngaphansi kwa 5 billion rand, ungenani ingaba more than that. And ikhona ke incanyana esithola kuyi central government, kodwa mina fanele ngiyiqoqile leyo mali leyo. Sithi asibambisane ke nabantu ukuthi bakhokhele ama services, ngoba le mali siqoqa kubona, mase kuphinde sizoyisebenzisa ukuqikelela ukuthi sihlanze idolobha lethu, sigqiba ama potholes emgaqweni, ama lights ethu asahlala esebenza, idolobha lethu sigcine lihlanzekile, liclean. Njengamanje ke sobe silapha endaweni yase siyosithula lapha oThongathi namhlanje ngo-10, ngomhla njengoba kumhla ka-5 May, and kuzothi ngomhla 6 sibe semnini eSports Ground, kuthi ngomhla 8 sibe lapha eClermont, eSugar Ray eXulu, kuthi ngomhla 9 sibe eJohn Dube. Yonke lemhlangano ke izoqala ngo-10 ekuseni. Sithi abantu baphume ngobuningi babo ukuze bazoba novo, babe nembono ukuthi bafisa ukuthi le mali isetshenziswe kanjani. Kodwa ngiyathanda ukuthi abantu baphinde baxoxe ukuthi siyenza kanjani ukuthi sikwazi ukuthi abantu abangakwazi ukukhokha bagcine bekhokhela ama-services ethu, abantu bangaconnecti kuma-services ethu illegally, bangantshontshi amanzi, bangantshontshi ugesi, ngoba imali le efana ngabe siyayiqoqa ukuthi sihlanze idolobha lethu, ama-services ethu, inqalazinda yethu siyilungise, nezinsiza zethu ziye kufinyelele kubantu ezingakafinyeleli kubona njengoba ngikhuluma. Ngiyabonga, mfethu. Nonkosi, sibonga kakhulu, siphinde futhi sihlangane ngokuzayo. Ukhozi Breakfast.